ake ngibakhulule abantu bakaNkulunkulu sesibakhulule batshele ngaze besabe ukuza kuyimi bezongeseka becabanga ukuthi mhlambe ngiyayitshela sengiphakeme kade ngiphakeme nkosama nginalutho lo yamfana ulandela uManqele akekho umuntu ongathi aqhamuka nje avela kushuthi ngaphandle kwesizathu ngimbambe eqhamuka kude lapha esethe ngambona ukuthi ifoni usayithe uyibhekise ngakimi ngathi ngizomqaqa ngoba ngizovule ngithule ngithi do ngingawuqaqa wathi angibhunyele ngamanzi ngabuye ngabuka ukuthi ngizona ikhera yami abantu bothi mase bebona sengenza liyadi noma ngimshayi bese bebona ukuthi yabosho ukuthi ngikhwalile ngisithwanqwangu ama customer bese yabaleka wangicasula nje lamfana kaManqele wangenyanyisa nje uthi ngave uqhamuka ushuthi weingane nje ayizothenga kudla lento ayizokwenza lutho izinto kuzokushutha nje nganyanyiswa yilokho yethu mfana ngijwayela kabi lo akufanele ngimbhonye kahle ngase ngibuka ukuthi manje abantu ushuthi bazongibona ukuthi ngisithutha mina shuthi ngisilwi ngambe ngishaya abantu yabo kanti iyakuyacika nje ukuthi umuntu ombone seza ukuthi phithi camera seyibhekise ngakuyo kanje awazi ukuthi izazi inhlo zalo mfana kwaku izokuthini vele kwakuzokuthini ingakho ngathi nje ngivele ngidla touch up ngimbuke nje eyisanganisi akukho lutho ngangingaguli ngangena lutho ngangi right kabi nje ngaciwa isenzo sakhe lesasiphukuphuku lesiya futhi singaphucanga sophinde sibese sishaya ke manje ngoba ngasinotice abantu ngiyabatshela akekho umuntu ongavuni ukuthi umuntu aqhamukele kude qhamuke sekishutha nje sephethe camera kanje sekishutha kusiza ukuthi ngimbambe ukuthi uqhamuka kude ukuthi icamera uyiphethe uyibhekise ngakini ngangeze ukumnaka ukuthi ngimbona ngiseza kude